Sibani. Lalela. Mawungasuka la uyofika lapha. Ngizokhipha 1,000 rand. Uray uzokhipha 1,000 rand. Ubhuti uzokhipha 500. Kusho ukuthi une 2.5. Uyabona mfowethu mfokunene lapha ngani yakwethu. Ngithi ngungcombe lapha BigZulu. Abavamisile abantu abafana nawe ukwanda nje emhlabeni. Njengoba ngihlala ngisho ngithi mina uhamba ngoshunu wakho, shunu enkabi, ujahile, wenza izinto ngepace yakho. You don't apply any pressure. Kodwa behlula bonke because you are original. Behlula bonke. And you waited for your time. You have been there for quite some time. And you waited for your time. And your time has come. And now you're prospering. And you're on top of the map. Ukuthi lolu palele rapi lolu phahla lwendoda lena ezixhunyelwe obrain uthi ngechibi ukuze bayinele isibalo wakho lona uhlala ungamshiyi into enhle kabi leyo nto leyo ungabakhohlwa abantu abasuka kude nawe abebexoxela amahlaya usakhula uhambe nabo njalo uze uyofika lapha empumelelweni lo muntu uyayiqala into ethiwa iswimming pool wazi siziba yabona lelu ugumsu lwepari yabona uNkulunkulu wami lezi zinto lezi kanye noNgika bonke labo bantu ophila nabo enikade naphila nabo yabona ukhehla mpana lo uNgika bese kuba yilolu ubhanga noma lolu lusibalo wakho lamabhinqa lawa ayi old type post. So yonke leyo nto leyo is so good. Please keep them alive because they are a blessing into your career and your ancestors are surrounding you because you never ever loses the past in order to make the present prosper.